Hi there, Sanmonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. How guys? Social media. Social media, yazi angazi fanele ube nomgogodlo oqinile. Uma ukhwela uyomodela, ubizwe ukuthi uyomodela. Ekumodeleni bayagqokiswa ukuze bengene stage nalezo zimpahla zalo ozenzile bemodelela. Ithuba ke enjena siyathemba ukuthi kusokukhona ukushintshisana kwamasenti ngoba kuzwakala kuwumsebenzi. Kuzwakala kuwukusebenzisana. Mase kuthiwa securing the bag uyamodela phela. Umayeni uke wamodela waze wakushutha kwenye yesizini yakuthanda ngesembu ukuthi into eshintshile ngicabanga ukuthi beku-season 4 lo into eshintshile ngaye sekukhona angazi bani konje guys leso story leso laba bambizile kodwa beku Tim Thick bamveza nje ukuthi useyabamodelela. Zange nimshayele ihlombe umayeni nimshayele ihlombe. We are a show D beku before after Real Housewives of Durban nange uMakhumalo stage no Malondi ngicabanga ukuthi ngibiza kahle bishaye nje opink bebahle nange uMakhumalo yamodela nange uMakhumalo sambona hayibo kwazi kwakuhlelo kaqhokile siyamshayela ihlombe uMakhumalo mase kuMakhumalo nifonelana ukumcofa nimcofelana ngoba ubemodela hayi akahambe yocela istyle ubemodela ugqokisiwe le mpahla ayigqokile yithuba leliya bambukile nje lapha adibela khona belapha emcimbini labo kuzovezwa khona impahla zikanokusho abathungi beveza ukuthi bathunga kanjani ama design konke nje uhlangene yini enzima into okushaya ihlombe hayibo ngathi mina ngothanda nesembu sifike sihlebe makuyisifi show mase kwenzeka into enhle sibashayela ihlombe manje akuyona ingubo yakhe ithungiwe la bebizwe khona nakho futhi yabo ukuthi akusenze yabo dade ngeke akusenze kahle ngoba manje uyabona ubiza uMakhera uzomodela nansi ingubo and kulezi ingubo mhlambe kuba netheme ukuthi lezi ezimshado nananana sisiyafika thina ngokuthi uMakhera amseleke sesiyoxoxa kade kusetshenzwa kade kusemsebenzini hayi social media uchuku abantu u-2025 uhambe kabi lo nyaka abantu badinwe yonke indawo ngiyabona lo nyaka lo sisikhohlela ukuthi Heritage Month nje kuyisiphithiphithi manje njengoba lesiphithiphithi nemoya yethu yaphithizela abantu abasakwazi ukubuka into bethi beyibuke ngese positive yonke into ububhidlibhidli nje ngiyabhidlizwa yonke into ulaka udlame ay kubangwani wona ngokuthi ashade nobaba osetheqaxa ngeminyaka ubaba wafunda yini nobaba wakhe esikoleni okwakhe manje uyoyikhethela ngithi okwakhe mase kufanele sishaye ihlombe sizoyeka ushaya ihlombe solobe sithi kodwa njalo umngani kababa wakho mina niyahlupa guys hayibo niyahlupa hayi niyahlupa abantu banalento ukuthi bafuna lento le abakutshela yona uyifile mawungayifili abaneliseki yazi ngibonani la uMakhera uveza isinye isithombe ingane uMakasinema kampumelelo sekuyimiko sisanganayo angithi yabo ukuthi lo Makasinema kampumelelo bawusho kanjani uthina bashoni bonke abantwana bayasuka lokho bayobala ukuthi gogo kasingabakho uthina balani bonke abazukulu abantu bafuna ukuthi nje yabo ku social media mabe hlokolozeka
ukumodela okushayela uhlombe, ukumodela. Yabona, ngoba noma yeni bamodelile noma Khumalo bamodelile, mase kumakhwela senenza sengathi uyofike nengubo, kanti kune-theme kulezi zinto zokumodela. Bye.